Uyapha the poet, ngibhala le nkondlo guqe ngedolo phansi, ngideze ngiphumula, ngijonge phezulu, ngafunga ngibonana noNkulunkulu. Ebusweni bami ngihlengezela inyembezi zenjabulo because, oh God, I'm so grateful. Namhlanje ke Nkosi, asizange ukuzocela lutho, sobonga khona nje ukuphila noma singela lutho. Sibonga imithandazo yabazali, ake sibonge idlozi, sibonge inkosi uMvelinqangi ngokusigcina kuze kubelana kuba singamkhonzi nakahle kakhulu kakhulu, bese siyibonga thina ngokuba siye saba nenkani, saqina ngisho izimo zalomhlaba sezisho ukusigwinya, kodwa sawina. Yebafethu, le nkondlo ingumthandazo. Masibheke emuva, lenhlupheko isho ukusiqeda ngey'mbazo kancane kancane, lokhu ivela mayisithela, uyazi sithela ngehlazo, kodwa akasibonge ukuthi siye sayitshela ukuthi siyilento esiyitshela ukuthi siyiyo, maqede sayiphila lento esiyitshela ukuthi siyiyo, sahlula inhlupheko. Noma sebehlekisa ngamakhaya kithi, bethi ungambona eswenkile kuba bana gates, kuba baplasterile, hey, ngoba lenhlupheko kudala ihlekisa ngathi emfethu. Kwezinye iy'nkathi sifundisa iy'fundo ey'nzima, yize kwezinye iy'nkathi beyisho ukusiqeda mzala, kodwa thina siye sayikhomba ukuthi kunayo sibadala. Thina siyinkunzi ey'mavava, ngisho ngoba sekaningi lenhlupheko isho ukusiqeda, kodwa sisurvive. Namhlanje bayamangala phela, bebelindele ukubona amathuna yethu la. Hey, nani niye nathula nje nasibuka siyihudula, nibe nazi masingavuka kwanini imoya yenu singayikhuphula, kodwa akusenani, sekwadlula. Asimuve siye phambili, 33 step isakalavuka. We bafethu, asibheke phambili ke, sikhohlwe ibona wonke akasicross amaqili. Njalo makuhlanganela amabili, nginokuthandaza ngithi inkosi uzususela amabibi, iy'ndlela zami masikhanye. Angikhulekeli okuningi, ngikhulekela nje ngokwami kuze kimi, ngivuse ikhaya lakithi, nginakekela abantwana bakithi. Oh bawo, phila kimi, mangibe igatsha elihlele emvinini, mangibe isibonelo esihle emphakathini. Angikhulekeli ukuba rich kunontanga, in fact ngikhulekela ababe rich kunami ontanga, ukuze ngingasoze ngabakhohlwa uma sebenemali, yimi engiyobe ngimile ngibanika amagama okuphila phila. Okay, asibonge ukuphila, sibonga babe nathi ngey'nkathi zobunzima, sibonga baye basiphilisa kanzima ngoba basisiza saqina. Ake sibonge sike sabahlukumeza kodwa basixolela, sibonge nabapholisa lawo manxeba ey'nhliziyweni zabo esawabeka. Yekusetha ngibonga ufresta wami uThobeka Mthimza, ngithanda masehleka noma izinto sayibheda, uke wangiseka athi, "Ntwana, relax, iplani izovela, iplani izoyisetha, thina sothesha." Asibonge, kancane kancane iyakhanya le ndlela. Forever uNkulunkulu. Izolo they looked at me like a fool, namhlanje mangivela bayajabula, but the guy is so cool, like I'm seem so cool. I'm so grateful, so grateful, so grateful. Igama lami Uyapha the poet.